Zibonakala ngengezukuphela maduze nje inkinga ebhekene neqembu iNational Freedom Party. Kumanje isiphoselwa inselele inqungquthela yokuqoka ubuholi eyabanjwa ngoZibandlea. Olunye uhlangothi lweqembu luthi lwashiywa ngaphandle ngenkathi kuthathwa izinqumo kule ngqungquthela. Amathemba ukuthi iNFP ibuye esimweni aphinde ashabalala. Eminyakeni emihlanu edlule, ingxabano kanye nokuqhudelana ngaphakathi kweqembu ngekhundla kube umzabalazo walo leli qembu. Lokhu kwaholela ekutheni iqembu lehluleke ukungenela ukhetho lohulumeni basekhaya lwango-2016. Abaholi beqembu bebenethemba lokuthi ingqungquthela yokhetho izoba inguquko yaleli qembu. Kodwa-ke ngemumva kwenyanga nje sebeyilungiselela enye impi yasenkantolo. Abafake icelo kuleli cala ngusihlalo weqembu esifundazweni uVikizitha Mlotshwa noSilungile Dumisa. As you all aware and we are aware, we don't see any wrong to us for holding that conference, but also we as members we all aware the conference had some declaration or resolution on people who are not following the structures of the party. Leli qembu lithe alikhathazekile nakancane ngokulahlekelwa amalungu asungule iqembu elisha, baphinde bachitha namahlebezi ukuthi bebehlela ukususa elinye lamalungu abo eParliament likazwelonke. Ngingusamkelisiwe Litchfield, eindabeni ze SABC eThekwini.